Hayi. Cha guys, kodwa ngenza isono mfana. Guys, ngenza isono no. Guys, liyabanti igazi leni. Kodwa bengona ngithelekile kodwa ma, phela mina sengiyabhala nje esikoleni futhi akumele nje ngidinge imali. Renza babheka amakhamera nazo into ephelele. Ngeke ngizobheka ikhamera ke lapho. Ikhamera ayiboshlutha nje emicrophone yakho. Ngicela ungibheke baba, ngicela ungibheke ngifocus ikhamera. Okay. So right. Yeah. Mina ngicabanga ukuthi usisi ngimthathile mina ukokwami. Buka. Amaphilisi akho ngicela uwaphuze uyaphenduka. Uphenduka mawuphuza amaphilisi uyaphenduka ubheka ngapha usha ngathi uyaphuza sisi. Asishaya sisi. Pause. Sisi. That means freeze. I guess I'm Ozoshaya kokugcina. Emaphilisi uthathile. yeah. Igima ithatheka. But ayinenkinga. Akunenkinga. Maka ilokhu usubesenze le medication. Medication inkinga uyenzile kodwa kade ngitake kade ngiyifuna kodwa akunankinga ngoba nje manje singabona ukuthi sithathe bese right bese right akunankinga ngizayithatha noma yini yeah uqedile ukushutha amasina akho ngiqedile dlamini ngisho ngababuza bonke la eParadise cha bangiqedile ngihambe nami ngaqedile ukushuthi nabanye namasina u2 kuphela ufike kahle ke ekhaya uzokhonza ngizonibona phakathi neviki wenze show ukuthi uyafika ekhaya ngoba ngizofona dlamini wafona ngiyabafonela abazana ngiyadla nami ngizobona ukuthi ngifika nini lapha inyonyane yazi ish ngikhumbula ugogo Masashintshe so right. Stand by. Yadlula nenkomo lapho ulusi. Awukho sidala kulesi story siphe. Awukho sidala kulesi story. Hayi ngeke uvele nenkomo. Lo muntu esekwekhaya. Hayi asiyashuthela futhi. Ngathi kulokhu uhlule nenkomo. Hayi yeke sambe muthi. Uzongenza wesiphi? Uzokwazi ukumenza siphi uzomenza. Uzoba makeup artist. Ngela makeup artist basibona kanjalo. Bani imali ukuvula abantu abaningi igazi. Ya angaleqaleni beni naleni gazi beke la. Yazi kube khona ithisha. Stand by. Ayikho creativeness kuyiwe esikoleni la. Usesikoleni phela mina ngiyani. Ngiyayini. Angiki. Boss. Kwanele Dlamini and the deputy cameraman. Msindisi Dumisi. Ivale The next person. Nkulisa. The deputy of the deputy. ubani ofona So right, Dlamini. Ungishiye nabantwana. I'm not right. On stand by. Buya yowazi. Come back. Umuntu wekwede ituro nyamkwede On stand by. Mr. Director. Ela bahlele mthungu. Enimbolekelene inkeno. Yes baba. Jabule ngempela ukuthi sengingcono futhi sengizokwazi ukuyela kahle esikoleni. Kancane bafuthi esesho ispace. Kodwa kusiyami. Umuntu wekwede ituro nyamkwede Makwede tisakufani kwede umashoni On stand by. Mntanami. Scene 21. Take 1. 3, 2, 1 and action. Kathi. Ahle ngicela uthi ukuhlile ba. Ukuhlile
1 Ungahenga nje ekhaya. Hawu khuluma On set bafethu. Angiyiboni kahle into e-voice over le. Ngicabanga ukuthi la uziphe ezinhle. Right uzothatha i-reaction nami ngithathe i-reaction. Yabo bese nikinye ikhanda sakuphuma kanje. Sawona baba. Hawu Zipho ndodakazi subuyile njalo ngokusheshsha. Abe seniqedile. Hawu Zipho kubaqala bani sorry direct. Leyo moto ngicabanga ukuthi sizomisa ngizongiphelezela. leyo moto bengicabanga ukuthi izoqhuma. Nalento ukuthi usuyomshakho. Ngiyacabanga ukuthi uzoqala le usakhuluma naye kahle. Ithi kuqhubeka futhi usembona story koshintsha moto futhi. Koshintsha. Angithi ngikhona ngiyabhala. Ukhumbuleke. Phela ayikhona izinto. Shesha khona umuntu obhalishelo lana. Mfowethu umntanami represents in 5. Present one. Yeah. Take 1. 3, 2, 1. Action. Ayisina usho ngobani. Ho, sin 5 take 1 ngisho. Ayimoto. Kahle wena. Ngiyana. Waza motor shoot. Kahle ngithi yashoot manje. Shoot up hambe la eBahar. Ha? Shoot up thinto shoot up. Umotsha leyo nto manje ikhansela mase ngizokwenza uyasho. Sekuzothiwa ngomkhofu. Hayi ngeke. Yeah, okay, faka intando. Khanyisa lokho njani? Yehla bhahato kanje. Hayi bo phela intambo ayibona njani. Yehla. Intambo mele iqonde. Sebriyazani musangidlala ngami. Yehla bhahato kanje. Ubhahato vele oshona eceleni ubhahato. Yini? Yehla lapho umusa kushona nazo. Ayeshaye. Hawu. Zip, iqinisile lento oyishoyo? Hayi bo Zip usunaye umuntu owaphela ngagcina usishimela. Cut. Ngithi ngizokukhiphela sona. Cut. Hey, konje wena nokudla ngiyabangani. Ayikho into engijabulisa njengale niyenza abantu abami. Cut. Sis no. Awufake isifoni esikhwameni noma ukuyibeke lapha. Awuyibeke nje lapha ifoni yakho. Masifuna ngani? Ya, ngibekele. Ke sibe nje creative. Hayi yonke indawo kona mase kuzosebenzisa ifoni vele uvele. Siza? Cut. Very scripts ngempela. Cut. Ngone vale icime Ngeke futhi usathi siza ayiring nje sevele nje siza. Oh, thatha nje ifoni relax. Etime nakhe. Nokuveze nayo ngena airtime. Hey guys, khuluma umlomo. Okay, mnganikhuluma ke. Okay. Guys, ngoba kubonana ukuthi uyadropa nje. Ngiyadistract ngempela, sengidistract. Yehlisa ivolume. Uyokhohle wena thatha ifoni mawuswitch. Yazi biseza kahle. Inkinga ngangingazi ukuthi ngizonitshela kanjani. Kathi grips labantu abadidini. Shothi ungabika close kakhulu yaka kumduku uzobona kusho uzoginqika lapho nomuko ephansi ibhuphathi esazi. Ungalimali kodwa sisiphela. Angayi. Awunayo ini? Ayinabangala bakho bakentu.
ngalespace uzosidinga ngalesi. Mntanami sin 70 hayi yini akusosenzabantu hawo 50 ayibhada Mawuhamba moja kuney'tori esisazoshutha thina la. Ngeke sizwe ngapho. Friends, do you understand the son? action 3 2 1 action Sanibonani bafowethu ngiyathemba ukuthi ngiyaphila. Igama lami nguvela bahleke wakaMadela ngihamba noBayanda Madela. Okay. Njengamanje ke bafethu la siphathele indaba ezimnandi ezehla kamnandi la. Lento le kwakhe kudala silindile. Isiyeza manje maduzane nje kambe silindele mfethu Silinde impindiselo mhla ka-18 January wonke umuntu afife ngedatha nge-18 nosuku olukhulu lulo losuku kade silindele sonke lesikhathi lesi. Ya. Njobesho nje umfowethu nge-18 zika January iyeza impindiselo. Ilula into okufuneka uyenze uyahamba uya lapha ku YouTube nge-18 ufike useshe uLady Smith TV uya subscribe uyabuka izifike ekugcineni sithembe wena bese uyayishare lento le. Bonga kakhulu ukuthi nisupporte siyabonga nje support kakhulu enisinikeza yona from siqalile ukukhipha kuze kufike manje. Unyaka omusha lo 2025 siyabonga ukuthi nibuka impindiselo ziningi izitori bafethu eseze sisendleleni ekusafuneke nibuka. Sithini lambe silandelayo? Khathi